Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabongelela abazalwane egameni likaJesu. Ngiyabongelela abafundisi, omama. Ngiyabongelela abasha usonto sikole egameni likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa dadewethu ungeze ubethe ucela ngo-4. Amen. Ngase ngabala leso sibalo. Ngiyumntana kaNkulunkulu, ngiyakholwa ngihlanganyele nabazalwane eKhalezwi. Amen. Ngiqhamuka-ke e-KZN. Angikhonze entabeni kodwa ngiyakhonza eKhalezwi. Ngikhonza ebandleni noma ebranchini ngizochaza ngayo ngoba ubaba wami uqhamuka kuye. Amen bazalwane. Umama uMadlala. Amen bazalwane. So ubaba wami unebranch engaphansi kwakhe. Amen bazalwane. So ke ngiyamthanda kakhulu uJesu wasezimpilo yami. Ngapha ngibekwe umsebenzi. Amen bazalwane. Ngifisa ukubonga uNkulunkulu kakhulu ke ngongenzela indlela yokuthi ngithola abazalwane. Ngifike last month sizophela ngo-16 noma nge-18 lapho kuyangisakhumbuli kahle. Kodwa ke inkosi ke ngafika la ngizwe ukuthi ngizoba nenkinga yokukhonza. Ngizibuza nje inkosi ngizokhonza aphi, kuzokwenzakalani ngami. Ngakhuleka ke ngicela inkosini ukuthi inkosi ngicela ungisize ngithole ibandla la ngeke ngikwazi ukusokola khona, ngizokhonza nje ngikhululeke ngikhonze ngale ndlela engijwayele ngayo. Amen bazalwane. Ngilibhekile ke ngangathola ngaze ngakhuluma nobaba uNsibande ngimcela ungixhumanise nabazalwane engakwazi ukukhonza ngihlanganyele nabo abangala. Kwabalula ke uNkulunkulu wangisiza ke bazalwane, niseduze kakhulu nami ngihlala eOrlando. Niseduze kakhulu kuzoba lula. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyamdumisa kakhulu ngangenzele khona. Amen bazalwane. Bengingazi ukuthi kuzobalula kanjena. Engqondweni yami benginokuthi nje ngisazohlupheka ngizolithathaphi. Amen bazalwane. Ngoba amasonto akhona wona. Kodwa ke awekho alikhuluma iqiniso linjengoba linjalo. Nokuthi nje benginokuthi ezweni engikulo umkhulu kade nginawo. Ezweni engikulo ngifana noDaniel abaka bathathwa babekezweni lokuthunjwa. Kodwa bashintshanga indlela yokukhonza uNkulunkulu. Ngisho bebekelwe imithetho yokuthi lokho anizukwenza. Manje ekuthenini thina sazi uNkulunkulu ukuthi uthe umuntu uphila kanje. Amen bazalwane. So ngiyamdumisa uNkulunkulu ngani bazalwane ukuhlanganyela nani. Ngiyambonga kakhulu kusho ukuthi ngisazohlanganyela as long as ngisengalana. Amen bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa ukungalisho igama ke baba, nginozipho kaSikhakhane egameni likaJesu.